Kwintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel igama uPastor Niki, channel Inflick. Subscribe, like le video, become a member, contributor, nikela. Sibheka la udaba olukaNonto Mako uthi ngicela ukubuza la ngiphuphe ngibona ngigundane elimhlophe. Igundane elimhlophe according to iBhayibheli igundwane nje liyisilwane esingcolile. Limhlophe or libovu or limnyama or njani lo luyinto engcolile. But kasenze kanje. Ngokwesintu igundwane uma limhlophe lichaza okuhle. Number 1 uma uphupha la igundane kupha uluhle uma limhlophe lusho ukuthi ke ungalindela inhlanhla nokubusiseka ngemali, inzuzo, ingcebo noma umhlomulo ozowuthola ngekudala. Number 2 futhi uma uphupha igundane kupha oluhle uma limhlophe lungasho nje ukuthi ungalindela ukuthula noxolo nenhlalakahle kwezothando. 2 uma uphupha igundane kuwuphawu oluhle uma limhlophe futhi ulibamba lusho ukuthi ungalindela ukuphumelela noma ukuzuza into ebalulekile ngokuzikhandla kwakho. Number 4 uma uphupha futhi igundane kuwuphawu lobusa isikhathi uma limhlophe lungasho nje ukuthi mhlawumbe kumele uqaphele umuntu ocashile noma ofihla izinhloso zakhe ezimbi futhi okwakhela itulo noma uzungu ikakhulukazi ma likuluma leli gundane. Leviticus 11 verse 29 uthi ke lezi zingcolile kini kuzo izilwanyana ezinabuzelayo emhlabeni uchakide nempuku noxamu ngezinhlobo zakhe. Impuku ke igundwane, elinye igama elisho igundwane impuku. Number 5 uma uphupha igundane kuwuphawu olubi kwesinye isikhathi futhi uma limhlophe kodwa lidla impahla noma izingubo. Lokhu kungabe nje kusho ukuthi ke kumele kunomuntu omubi kepha ozenza olungile nozodala umonakalo omkhulu mhlawumbe ungamnakile empilweni yakho. Isaiah 66 verse 17 abazingcwelisa bazihlambulule ukungena ezivandeni belandela omiye egcekeni bedla inyama yizingulube nezinengiso nezimpuku bayakuphela kanye kanye usho uJehova. So we trying to emphasize that amagundwane yilona engcolile. Usho ukuthi uma sewulibona lezi zinto ezimbi-ke limhlophe ulibona seyingenza ulibona ligubha umgodi endlini, ulibona lidla izinto zakho, ulibona liyakuluma, lisho ukuthi kunomuntu omumbi, umuntu ongalungile, umuntu onenhloso zakhe ezimbi ezimelene nempilo yakho. Siyabonga people. Siweni phansi namadolo.